So le mibala ke mkhulu sinokuyikhanyisa ke la mesithandaza. So sikhanyiseke mina ngeke ngisho ukuthi the most important thing oqala nje izibane ezibalekile white, yellow, blue, red, green. 5. Emsamo wakho uma ukuthi umuntu womoya le mbala yo5 we place accordingly njengoba kade ngichaza uyibeke nje phansi. If there's a flame ephansi thatha icoin uyikhanyisele ngoba shuthi abasekhaya uyelo phansi abasekhaya badinga ini amandla noma wenzi kahle futhi edlozini umntwana ongalaleli umntwana owenza izinto zakhe so uyadinga ukuthi ubuye isikhanyisele noma usithole value sempini so lelo dlozi lizokukhombisa ukuthi sinolaka asikho right ngawe so lizokukhombisa ukuthi lizoba ncane nje liphuze futhi thosa amanye akhanya kahle but liphansi so kuyadinga ukuthi imali emhlophe ukhanyise kokho kuxolise ngaleyo mali leyo ukuthi abantu abadala komalume ngiyaxolisa ngenze lento uqale ngani ngenhlambuluko kuleso sibani leso amadlozi eza ukuthi usibani uthini so bese ke futhi kube khona iflame khulu ezoba necircle phansi emnyama kunento ebuyivuleke emnyama nje kwiflame so lo flame leyo kusekubhekile ukuthi ungungwe izitha but unakho ukukhanya but fanele ulwizimpi zakho unenkinga nje enkulu kakhulu kwikhandlela yes there's a black nice. Yes Okay, there's a black yeah kunento eblack lapha ya so isuke ikukhombisa ukuthi umuntu onezimpi njengamanje uhlaselwa imoya yobumnyama so zama ukususa konke lokho and kuningi and kuthwele kuhleli kephi emahlombe so fanele ukwazi ukukhanyisela most of the time kuyavela ku white ukuthi unempe kanje most of the time futhi kuyavela kubani ku red so ufanele njani ukukhanyisele nakho lokho ucele edlozini bese futhi kube khona isound yabona if okay angiyazi asekho umlozi but if uzomemeza umlozi ku white kuzothi yabo khona le sound engazi ukuthi iqhuma cricket or something ekhandleni I see it yes it's and then it will be like the starlight I see it yes bathi amadlozi sikuzwile sesikhona so if liqhuma nje kanje usuzwakele and sakubona present yakho nathi sikhona sesifikile so lichaza lokho ukuthi sesikhona ke manje singaqala ukukhuluma sikuze ukuthi uthini so they are listening lizoqala ngathi ukuthi liyakhuphuka lingazi silikhoza iflame emncane emnyama but not emnyama kakhulu but sekukhombisa ukuthi sikhona manje usungaqala ukubeka indaba yakho sizoyilalela then sobe sesibuyela kuwena so that is why kufika ini ngathi iflame enjalo bese ikhanda isound thizeni. Yes. Candles do speak. Yes. Sometimes mkhulu fanele sike silinda amakhandlela ethaphele. Ayilento ukuthi ikhandlela uzovela ulayithe and I prefer ikhandlela engathi ungalayithela kephi on the floor. Ulayithe because manje ama candle stands akasakwazi amadlozi ukudlulisa ama meaning amakhandlela umyalezo. Sometimes ikhandlela lizoshiya mhlawumbe unyawo lengane noma inzalo noma isibeletho meliphela noma red likuvezele something some symbols phansi ukuthi yes ukuthi yini oyibona kulo green. So manje lamakhandlela manje lezi stand lezi engibengahambisana zomkhulu. So kubalekile ukuthi ungasingwandla phansi amakhandlela akho ukuze ubone ukwazi ukubona imiyalezo because kuno white ofike kunekhandlela emkhulu simolilayitha liphele manje okukhombisa ukuthi khona okonile edlozini and awuhambe endleleni emhlophe so kubalekile ukuthi futhi waziwe ekhaya mhlawumbe umuntu ongaziwa nasemsamo umuntu ongabikwanga nasekhaya so masukuba ukukhanyisa lesi sibani lesi usushisa nempepho bese lelibani likhanya nje umhlophe ukuze uphele nje nya akufunakali lokho kusuke ngekho nje into enhle so kubalekile ukuthi ukukhanyise nalokho ucela ukukhanya futhi ukukhanya nje akukho ngawe yabo.